Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what's happening kwiYaJula 99 izolo ngomhla ka-5 January. USisikhensane ubizile uJubjubu iswidi labaningi ngoba nakhe inkinga yokutshithola indoda yakhe. Umembuza uJubjubu ukuthi umbone ngani obra Felix ukuthi useyachitha. Washo kuSisikhensane bakithi ukuthi akasazikhiphi njengoba kade bezikhipha, akasenaso isikhathi sakhe. Hawu-ke ambuza uJubjubu ukuthi uyafuna yini ukuzibonela wena ngawakho. Hayi, asho uSisikhensane ukuthi Jubjubu ayilime ziyetsheni. Bafike endlini la khona ubhuti Felix nosisi lo ajola naye. Mebefika endlini kumnandi kusestage kuyaphefoma, bayacula, badla isinkwa esimhlophe bakithi. Mebefika ubhuti Felix akagqokile ngenhla-ke. Nakho-ke ubhuti Felix elwa amabhawunsi embambe efuna ukuyogqoka iskipa. Amtshela uJubjubu ukuthi no, ayikho inkinga ngoba vele kuyashisa. Uma uJubjubu ethi ukhuluma naye ubhuti Felix akamnaki, uzikhulumela namabhawunsa nje Nkosi yami. Amtshela uJubjubu ukuthi hayi bo, labo bantu bama-robot, wena khuluma nami uyimina obizwe la. Hhayi-ke kuyaliwa ngapha, kusho Mpama, kusho Sibhakela, kusho Mpama, kusho Nyawo, ayikho into engaliwa ngayo. Awu bakithi Nkosi yami, uSisikhensane yeke ubuhle bakhe ezolwela umhlola Nkosi yami. Hhayi-ke nesibindi sageli-ke ofake ubhuti Felix endlini kama wakhe. Uzuyasho ukuthi amakhamera awadingeki emzini kama wakhe. Isibindi sakho sis, emzini kama wakho. Ngiyayibamba lana-ke, ungakhohlwa ukucinezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.